Sibonge ithuba nesikhathi sokuthi siphinde sikwazi ukuhlangana nengane zakwethu. Namhlanje sizobheka kunonkulunkulu cishe abathathu. Iningi lenu lizobe liqala ukuzwa ngabo. Sifuna ukubheka la ukuthi bahlobene kanjani nenkolo eyafika nezigebengu ezayifika la zizodla izwe lobaba omkhulu nebabhayizisa obaba omkhulu. Kunalabo onkulunkulu laba kuthiwa uMithras. Ngifuna sibheke yena kakhulu. Oqala sizombheka sizobheka uMithras. Owesibili sizobheka lo nkulunkulu ekuthiwa uOsiris. So uMithras lesiqeda kumbona wayekhonzwa kakhulu ezweni lase Rome. Kodwa ke sinama amanothi amancane sonivezela wona. Bese kuba khona lo nkulunkulu lo obizwa ngoOsiris, the god Osiris, noyakhonzwa kakhulu eEgypt. Kunama signs ke la njengalena nje lelihlo leli sonichaze lelihlo lisho ukuthini, siphinde sinichazele nalama pyramid la ukuthi asho ukuthini. So kunalo nkulunkulu kokuqala sithe uNkulunkulu kulokho njana uMithras, bese kuba khona lo nkulunkulu ekuthiwa uOsiris. Sizobheka ukuthi bahlobene kanjani noJesu Kristu inkosi yabaJuda. Inhloso la sithema ngabe senze research sathola ukuthi inkolo kaKristu yalethwa izigebengu la eSouth Africa. Zakokotela into engekho kahle kahle le. Kwakokotelwa izinkolo ezazikhona phambilini kwasekukhandwa lena ukuzodidisa umuntu omnyama wase-Africa. Nikhumbule ukuthi abantu abamnyama phambilini babengavunyelwa ukuthi bafunde. Isizathu sokuthi bangavunyelwa ukuthi bafunde kwakusatshwa zona lezi zinto ezizenzayo zokuthi kwenziwe ama-research njengoba sibhizi senza ama-research. So namhlanje sifuna angithi uma ufunda nansi into ekufuna isebenze umqondo. Yabo uma kuthi ufundile lento lekufuna ukwazi ukufunctiona ngendlela. Yabo. So inhloso khona into esifuna univezela yona la ngoba ekugcineni asifuni masithi lento yakokotelwa into engekho yakokotelwa ukuze kuzoxhashaza abantu abamnyama engqondweni kudliwa izinto abanazo bese abantu abamnyama bebazigqila kusetshenziswa izinto ezingekho zenza ukuthi zibe khona. Asiye la. Kunalo nkulunkulu lo kuthiwa uMithras. Unqunu. Yabo ngoba sikuthathe kanje lento siyithathe ku-internet. Unqunu. Ake sithole ukuthi ubani lo Mithras sizofunda nje ngokusheshsha la. Umlando uveza ukuthi ezweni lasePersia nakhona eRome kwakukhona indodana kaNkulunkulu ogama layo kunguMithra nowaqala inkolo yakhe ebizwa ngokuthiwa iMithraism. Usuku ababekhonza ngalo usuku lwangesonto, Sunday. Igama lekithi Sunday molihlukanisa lithi sun kube uday bese likhifu Sunday, but usuku lwesonto. Usuku lwelanga, ilanga usuku. Kahle kahle iSunday mawudumisa on Sunday usuke uyokhonza ini ilanga. Usuke ungaye ngokukhonza uNkulunkulu. Kwakudunyiswa lona qobo ilanga njengoba ubona Sunday kwakuusuku lokudumisa usuku olalibekela ukudumisa ilanga. So mawuye esontweni on Sunday usuke ungaye ngokukhonza uNkulunkulu usuke uyokhonzela ilanga. So emandulo ke kwakudunyiswa lona qobo ilanga. Kwakudunyiswa lona qobo ilanga. So lenkolo le kubika ukuthi indala kakhulu cishe ngeminyaka engaba ngango 600 kwekaJesu. Angithi yabo. Ezinye incitha buchopho mangabe sihlola la zisivezela ukuthi mhlawumbe lenkolo yeMithraism indala ngeminyaka e100. So kunokuphikisana abanye bathi indala ngeminyaka e600 amanye ama-scholars athi lenkolo indala ngeminyaka e100 kodwa kusalayo iphambili kakhulu nenkolo kaJesu Kristu eyafika nezigebengu la eSouth Africa noma eAfrica zizodla izwekazi lase-Africa. So ke ake sihloleke la ukuthi masikhuluma ngoMithras, the god sun, nowafika ukuthi kukhonzwe on Sunday,
ubani lo Mithras. Masithola kwi research kuthiwa uMithras lo wazala mhla ka 25 December njengo Jesu Christ, kuthiwa uJesu Christ uzalwa ngomhla ka 25. Lokhu kulotshiwe nasencwadini ethi Great Religions of the World. Uyakuthola ku page 330 ukuthi lo Mithras lo mlando kahle kahle siwuthathe kule ncwadi Great Religions of the World. Lokhu ke ukuthi uzalwa ngomhla ka 25 December ukuthola kuyona le ncwadi ku page number 330. So uMithra wazalwa ebusuku, mhla ezalwa abantu basezweni laseRome bathokoza kakhulu bathi bazalelwe uMithras. Okay. So the sun god, bathi bazalelwe uMithras, the sun god. So uNkulunkulu oyilanga noma uNkulunkulu welanga. So kungakho kukhonzwa even namhlanje on Sunday noma on Sunday, which is Sunday, ukusuku lelanga. So kusuke sakhonzwa yena lo nkulunkulu. Isikhumbula ukuthi umbuso cishe umbuso wala eSouth Africa, masikhuluma ngombuso ke sisho ezomthetho ziphethwe ngeRoman Dutch law. So vele phambilini kwakhona iRoman Empire noma umbuso wamaRome. So iwona ke lo wafika nokuthi akukhonzwe ngelanga noma kubulawa usuku lweSabatha oluwon Saturday igcine kukhonzwa nini ngesonto kudunyiswa ilanga, the god sun, the god Mithras. So on Sunday njengoba sisho ukuthi kusuka kukhonzwa ilanga kusuke kungakhonzwa uNkulunkulu ukhonjwa ngeSabatha, iSabatha on Saturday. So lona kanye ke leli langa lesikhanisela emhlabeni ilona kanye lisuke lidunyiswa on Sunday. So ngokwenkolo yeMithraism ngaphambi kokuthi uMithras ashone ngokubethelwa esiphambanweni, okusho ukuthi na uMithras njengoJesu Christ wabethelwa esiphambanweni. So waba nesidlo esikhethekileyo kanye nabafundi bakhe abayishumi nambili. uMithras meseshonile waboshelwa esiphambanweni, wabethelwa esiphambanweni, and waba nesidlo esikhethekileyo kanye nabafundi bakhe abayishumi nambili. Esebulawe uMithras wangcwatshwa ethuneni laliqoshwe etsheni njengoJesu. uMithras wayeyinceku eyayingakaze ishadelwe noma eyayingamazi umuntu wesifazane ngokulala naye njengoJesu Kristu. So uMithras wenyukela ezulwini ngosuku lwesithathu okusuku lwePhasika njengoJesu Kristu. Izikhonzi zakhe zisamlindile ukube abuye ezolanda ibandla lakhe njengoJesu Kristu. So nokusho ukuthi inkolo yeMithraism njengoba sikuvezile phambilini ukuthi indala cishe ngeminyaka ewu600 mangeyona iminyaka ewu100 kwekaJesu Kristu inkolo. So lokho kusho ukuthi inkolo endala kunenkolo yeChristianity, inkolo ebizwa kuthiwa iMithraism, the God Son. So ngesikhathi abelungu besuka eEurope naseHolland kwakotshelwa emlandweni, yabona, woMithras kwase kubhala zonke lezi zinganekwane zalethwa kithi. Angithi yayizo loo nto leyo, ngoba lenkolo iyona endala. Ma lenkolo indala kunenkolo yeBhayibheli yafika nezigebengu la eSouth Africa, okusho ukuthi incwadi yeBhayibheli isikhulumela izinganekwane mayizositshela ngoJesu Kristu, ngoba kahle kahle yonke lento okukhulunywa ngayo ngoJesu Kristu isuselwa kuGod Mithras. Ake sibuke ke the god Osiris. Sisazomchazela nangalesandla. Ingakho sisabhala le code ngoba nathi la eSouth Africa sina le code. Ungangena on YouTube, not on YouTube, on Google. Ubhale this code bese uthi it's in our hand, bazokuchazela ke. But nayo lonto isuselwa la. Yabo. Kusebusuku ke manje ngiyasaba ukukhuluma ngigxile ngalezi zinto ngoba izi dangerous kakhulu lezi zinto lezi. So ubani kuHorus? uHorus noma uOsiris asithole ukuthi ubani, yabo, ngoba nakhona okay asithole ukuthi ubani. Ake sifunde lo mlando omncane. Ubani uHorus noma uOsiris? uHorus kwabhalwa ngaye ngonyaka ka1280 BC. Lo BC usho ukuthi before current era, abanye bathi before Christ. Ake sithi ngokwe historical I would say beliefs, BC lo umele before Christ. So 1280 years before Christ kwabhalwa ngaye, angithi yabona.
encwadini yase-Egypt ekhuluma ngokufa. So u-Osiris noma uHorus weza emhlabeni ukuzogcwalisa imithetho emidala. Wayebizwa ngoChrist noma ngoChrist kahle kahle, yabo, okhethiweyo nguThixo. Wazala ngowesifazane ongayazi indoda ngokulala nayo. Igama lalowo muntu wesifazane kwakuthiwa u-Isis Mary, mayehunyushwa kuthiwa uMaria. So u-Osiris noma uHorus wayenguKristu, wazalwa u-Isis Mary. Lo Isis Mary mangabe umhumusha kuthiwa uMaria. Wazalwa ngomhla ka-25 Disemba njengoJesu Kristu. Wazalelwa emgedeni noma emkhombeni wezinkomo. Ukuzala kwakhe kwabikwa inkanyezi. Kwafika izazi ezintathu zizombona mhla ezelwe njengoJesu Kristu. Mangabe ufunda incwadi kaMateyu 2:1 iyasho ukuthi kwafika izazi ziphuma empumalanga ziholwa inkanyezi zizobona uJesu Kristu ezelwe. Naye-ke lo Mithras noma uHorus, not uMithras, u-Osiris noma uHorus wazalwa mhla ka-25 Disemba, ezalwa emkhombeni wenkomo njengoJesu Kristu. Kunezazi ezintathu ezafika zizombona mzokanezelwe njengoba kwenzeka kuJesu Kristu. Ubaba wakhe wasemhlabeni ogama lakhe kwakunguSeth. Mangabe ehunyushwa lo Seth wayebizwa ngobani? NgoJosefa. Eseneminyaka ewu-12 waqala ukufundisa ethempelini njengoJesu Kristu. Mhla eseneminyaka ewu-30 wabhabhadiswa emfuleni iLarutana nohunyuswa njengokuthi umfula waseJordan. Wayenabafundi bakhe abayi12. Yonke lento le motho ifunda exactly as Jesus Christ, but lenkolo indala kakhulu kuneka Kristu. So nokusho ukuthi mzukwana lezigebengu ufika izodla izwe lethu kwakuhlanganiswa izicucu ngezicucu ukuthi makulethwa lento le vele kune speech esenzile la esithi yabulawa kudala ingqondo umuntu omnyama. Uyabona into mangabe ufuna esichaza njengamanje, mawufuna ukunika imeaning sizocela ucheck lesi sihloko esithi yabulawa kudala kakhulu ingqondo umuntu omnyama. Kwakuhlanganiswa zonke izicucu ezingane zakwethu ukuthi umuntu omnyama engabhayiziswa kanjani la engqondweni ukuze kudliwe into zakhe. Nansi into eyingozi. Yambonga bephakamisa isandla kanje kwafaka leliso leli iso lijule kakhulu leliso engane zakwethu. Kahle kahle kwenziwe nje, yabo, bese kubeka ihlo phakathi nendawo. Bayazi ke abantu makwenziwa kanje ukuthi kusuke kwenziwani. Kusebusuku ngasaba ukukhuluma kakhulu ngalento, kodwa lelihlo lesatanism lelihlo leli. So ingakho kuthiwa it's in our hand. Kahle kahle akubona uNkulunkulu lezinto, amademon lezinto lezi. So ingakho sifake le quote esithi it's in our hand. Nansi into ezoba sezandleni zethu ingane zakwethu. Sike sichaze ngalento ukuthi kungekudala, and lento ikhona mani elokhuzaneni. Sazongikhombisa ne-evidence alezinto. Baningi ama-scholars, ama-sociologists nama-historians ayichazayo lento ukuthi lento ukuthi abantu bazobhakhodwa into kungekudala into ezokwenzeka leyo. Sazonichazela sinivezele isukela lana ngoba kuthiwa it's in our hand. Ayikho konke le basuke benibhayizisa. Uzobona kodwa uma ungena kuGoogle bese ubhala kanje bazokutshela into engekho. Kahle kahle this is in our hand. Sonke sizofakwa kule sign le, yabo. And then ake siqhubekele phambili sithole ngalombhemi. So u-Osiris noma uHorus wabhabhadiswa u-Anup umbhabhadisi nowakhishwa ikhanda lakhe mhla efile njengoJohane, yabo, owabhabhadisa uJesu. So u-Anup uma ehunyushwa uchaza ukuthi uJohane umbhabhadisi wayenza lo Osiris noma lo Horus wenza imilingo ehlukahlukene, wayikhipha emadimoni, wavusa no-El Osiris mhla efile njengoJesu evusa uLazaru, wahamba phezu kwamanzi, lokho kuthiwa uJesu wakwenza, wadayisa uTyphon, wahenga esiphambanweni phakathi kwamadoda amabili, wangcwatshwa etsheni, kepha wavuka ngosuku lwesithathu, wavuka kwabafileyo.
ukuhlukunyezwa kwakhe, ukufa kanye nokuvuka kwakhe kuyagujwa abalandeli bakhe ngenyanga yama-Easter eba ngoMarch noma ngo-April. Ubizwa ngendlela yeqiniso, ngeqiniso, indodana kaThixo ethandiweyo, uMesiya, indodana engcwele kaThixo, indodana yomuntu, iyindlela neqiniso. Abalandeli bakhe bamlindele ukuba abuye azolanda ibandla lakhe. Now, ukuze ngingasho ukuthi sigxeka mhlawumbe inkolo ye-Christianity ngoba ngokwe-constitution la eSouth Africa kuthiwa wonke umuntu unelungelo lenkolo yakhe. Besicela nisenzele into eyi-1. Yingakho sithathe lama-note lawa siwabhale bese siwachaza ngoba enjalo sifake nalama-highlight. So ukuze ungathi sigxeka inkolo yakho, nansi iyodwa nje esicela usenzele yona. Thatha leli gama ukuthi God Osiris or God Horus, bese usesha waye ubani, yonke le information uzoyithola ikhona ku-internet. So nokusho ukuthi le nkolo njengoba indala kunekaKristu, uyabona inkolo ka-Osiris beno-Horus kanjalo nale Mithraism indala kakhulu kunekaKristu. Nawe uma uzongena ku-Google uyiseshele ngoba mhlawumbe le ncwadi esivezile ukuthi sike sakhuluma ngayo phambilini, akulula uyithole. Ungane nje ku-Google utype noma uresearche lento esiceda ukutshela yona, uzoyithola ngoba injalo ukuthi le nkolo liyabona nje istory sikaJesu noma inganekwane kaJesu Kristu yabhalwa isuselwa la. So siye singasabi-ke thina ukuveza ukuthi akekho umlungu engasuke eHolland ezoyixoka ngabantu abamnyama ukuthi uma befile kufuna bengene ezulwini. Kahle kahle yonke lento abasitshela yona eBhayibhelini iy'nganekwane. Nansi into ekhona njengoba ubona la kufakwe leli hlo sonke bafethu siya la, yabo. Siyichazile-ke loo nto, asifuna ukuchaza kakhulu ukuthi lokhu kusho ukuthini, kodwa siyichazile loo nto leyo. And then kuneculo la sesiphethe ingane zakwethu lamangisi kuthiwa iJerusalem. Isihloko sayo sithi Jerusalem, British Patriotic Song. Cishe sizolidlala mbijana, ilona sizolidlala kwi-background towards this slide. Sizokwenza sure ukuthi uma ngabe sesikhuluma la sizofaka leli iculo lamangisi abalibiza ngokuthi it's a British Patriotic Song. Amangisi alithanda kakhulu. Ishethi leli iculo lifana ne-national anthem e-England, la compozwa uHubert Parry kwakumhla ka-10 March 1916. Lifundeka kanje lithi, and did those feet in ancient times walk upon England mountains green? La kusho ukuthi ngabe lezo inyawo lezo ngey'khathi zasendulo zake zakubonakala yini zihamba ey'ntabeni eziluhlaza zase-England. And was the Holy Lamb of God on England plains and pastures seen? Ngabe-ke le mvana kaThixo ekuthiwa yahlatshwa ihlatshelwa thina ukuthi sikhulule ezonweni. Ayabuza amangisi la ukuthi ngabe lo i-Holy Lamb imvana engcwele kaThixo ngabe yakabonakala yini ithwabaza ey'ndaweni zase-England? Umbuza amangisi ayibuza wona lo. Bese bethi, and did his countenance divine shine forth upon our clouded hills? I-countenance divine, ubuso bakhe. Bathi ngabe ubuso bakhe bake babonakala yini mhlawumbe bukhazimula ey'ntabeni zangakithi e-England? Bese bethi, and was Jerusalem built here among those dark satanic mills? Bathi ngabe le Jerusalem ekuthiwa yakhandwa ngabe yakhandwa ezweni lethu yini lamangisi? Umbuzo lo amangisi ayibuza wona. And let me tell you, the answer to 1, 2, 3, 4 to these 4 questions, uno. uJesu akakaze abonakale ey'ntabeni zase-England. Imvana kaThixo ngcwele ayikaze ibonakale ey'ntabeni zase-England. Kwabuso bakhe abukaze bubonakale. KwaJerusalema ayikaze ikhandwe elokhuzaneni. Bese bethini-ke lana? Okay, la again ubring okusho ukuthi letter. So this is a typing error. Ngicela ngixolele la ubring lo bring BRING. Bring me my bow of burning gold, bring me my arrows of desires, bring me my spear. Which lethani ikhali zami la. Uyabona?
ibhoyi lento ociba ngayo angithi amangisi akhonza kwakucitshwana kudala ibhamu zazingekho babefuna khona ke lokhu okuvuthayo kwacitshwana ngezinto ezivuthayo ngesikhathi kuliwa kudala kuke kwanezimpi ey'ngane zakuthi niyifunde i-history niyakuhlomeka nihamba nilandele izinto eningazazi so amangisi-ke athi asenzeni kanje ngoba yonke lento kajesu asihlangene nayo thina samangisi amangisi akutshela ukuthi ahlanganisele utho nojesu kahle kahle so yingakho kwakokotelwa iy'nkolo zomitras no-horus no-osiris kuzoxhashaza abantu abamnyama la naw ungangena ubhala uthi Jerusalem British Patriotic Song ucheck ama-lyrics akhona ikhona le nto lihuba amangisi leli culo leli even uma umuntu oqaphelayo ngoba kuzoza ama-olympic mabethanda baye kucula uGod Save the Queen bafake uJerusalem noma bafake uRule Britannia ukubona phela ku-3 i-England ifike ibe ne-national anthem number 1 ifike ibe ne-national anthem number 2 ibe nama-patriotic songs British patriotic songs ayi-2 eyokuqala kuba uJerusalem eyesibili kuba uRule Britannia so mchaza kuRule Britannia ngelinye ilanga ukuthi usho ukuthini uRule Britannia so bathi lalethani zonke izikhali zethu zokulwa kuvele kubulawane ngoba la nje ayinto asihlangene nalento thina mangise siyisizwe siphila ngempi bese bethi ngisho amaflower megoqongana la isibhakabhakeni thina la lethani the chariot of fire yabona nje iculo cishe lidlala mangabe kune comrade lithi chariot of fire i-chariot of fire zinqola zomlilo njengoba sike sizi insizwa zicula insizwa zesifungo zithi la duma ulwandle nangufaro eshona emfuleni eza nempi yakhe eza nezinqola zomlilo izinqola zomlilo ke i-chariot of fire mhlawumbe manjalo ubuka ama-movie kuna lezi zinqola ezihudulwa amahashi esuke egibela amabutho ngemuva kuliwa leyo nto ke ngesilungu ibizwa nge-chariot of fire kuthiwa akuze lezo zinto lezo bethi I will not cease from mental fight okusho ukuthi umqondo wami mina ngisi kufunaka uhlezi ucabanga awukwazi umqondo wami ukuphumula ufuna ngihlezi ngicabanga izimpi la engqondweni yami baze bethi no shall my sweat shall sleep in my hand until we have built Jerusalem in England's green and pleasant land bathi inkembe ngiphe umqondo wami kufuna uhlezi uba namasu ngoba izikhali engiyiphethe esandleni akumele ziphumule kwakuze kuba le Jerusalem ekukhulunywa ngawo la yenzeke England that is why England irich kanje iEngland yabona nje iLondon is a city of corruption zisho njalo ezinye ingcitha buchopho ba kuhlala abantu ababhize engqondweni yabo ingakho nina abantu abamnyama ninika utshwala kuthiwa dakana utshwala ninika amalungelo amaningi angathi shu nqaba amalungelo amaningi sengisaba ngisho ukuwasho ngoba kuzothiwa ngiphula ilungelo la eSouth Africa la ezweni nje lase-Africa not eSouth Africa kuphela kunalento edumile kuthiwa uphula ilungelo lomuntu umuntu o-empty la ekhanda lakho ongazi lutho ngaphandle kokudansa ngoba mozothi akadanse agqolozele ifoni abuka iTikTok adlala uFacebook meqeda lapha hamba vakashile indoda yakhe ephuwa bonke baphuwa labantu banamalungelo kodwa baphuwa bese bezala izingane eziphuwa angithi yabona ezoba yigqila nezidwedwe zezinye izizwe mabeqeda lapho bahambe baye esontweni bosonta izinto eziyifake ngoba siqeda ukuveza ukuthi lento nje iyifake yingakho amangisi azabhala lento ukuthi thina amangisi kahle kahle akutshela uKhesh ukuthi awahlanganisele utho nalombhemu lo so bayikhandela nje umkokotelo baletha la eAfrica nawe ugcwala emasontweni nebhizinesi into engezini size ngalutho bona ngapha bathi angeke baphumule emqondweni iEngland ufuna ihlezi njani iphezulu thina sibe yini idwedwe zabo bekuyilokho nje besifisa ukushare nani ingane zakwethu namhlanje asifuni ukwanda kakhulu ngoba sibone ngathi isikhathi senu siyanishodela ukuhlala isikhathi eside uma ukuthi sifuna ukunikhansela emqondweni nazo-ke uma uthi ukuthandile sikhulume ngakho namhlanje siyayicelela nathi la ngane yakwethu inhloso-ke vele ngoba siveza kanje umuntu omnyama vele kuliqiniso lokho thina sifunda iy'ncwadi thina othi kubonise nathi incwadi kuze ungathi sisangene emakhanda yabo ukuthi ayivezi-ke kahle there you go iy'nsizwa-ke lezi okay
camera yami ayikepshike kahle ngiyangixolela but le ncwadi le ikhuluma ngokuthi scramble for Africa yiyo le yabhala uThomas Pakenham yona lesiyifundayo yabona nje umqingo ongakanani sigerezela yona thina ngesikhathi nilibele inganekwane zamaJuda nama inlook amaSulumane lokama-Arab nilibele into engathi ishwe ngezini size ngalo ukuthi thina sisuke sifunda lana bese sibuya sizonitshela ukuthi umuntu omnyama wagqilaza umqondo inhloso ukugqekeza khona ukudelela ngoba kuyiqiniso ukuthi thina abantu abamnyama somantunta nendishi ngoba lokhu nalokhu akuhlangananga sixhashazwe kakhulu abantu beze sixoxele inganekwane singahlangene nazo sagqilazwa ke ingane zakwethu umzukwane befika kwenziwa nje so we are house of radical intellectuals siqaqa umqondo womuntu inhloso yethu ilokho akukhona ukudelela umuntu noma mhlawumbe ukubukela phansi inkolo yakhe ukukhuluma iqiniso ngoba kuthina ayiwakho umqondo lento ekuthiwa asikhalele uIsrael asikhalele uIsrael uIsrael amshiya kana sikhathi sethu sokukhala yabona nje uIsrael anasikhathi uIsrael uma ukuthi umuntu oqaphelayo uyabona kwenzakalana eGaza kuyadutshulwana lapha eGaza amaPalestina abhubha inhlamba abulawa uIsrael thina ngapha eAfrika kuthiwa asikhalele uIsrael kuthiwa asikhalele uIsrael kodwa asazi lutho ngomlando othinta thina nangamanga afike nabantu abafika bazodlizwe lethu othi kutshela kokugcina ngcinci yazi kuba belungu bakholiwe lihle iqiniso phela laba lidlizwe lethu uyabona ukube bakholiwe lithi iBhayibheli ungebi lisho njalo iBhayibheli lithi ungebi kodwa abantu mabefika labantshontsha umhlaba wethu angithi namhlanje sinabantu abathi they want to expropriate land without compensation kunabantu abasho njalo eParliament why bethi bafuna uku-expropriate umhlaba ngaphandle kwenkokhelo ngoba nabo abelungu bathi mabefika labasifaka induku bawuthatha umhlaba wethu kodwa kube bakholiwe ngabe bahlala phansi bathi we bantu abamnyama iBhayibheli esanifikela nalo lithi ungebi obaba bamkhulu bethu benza icala bantshontsha umhlaba wenu asiyeke nje le ndaba kulo siba ngumhlaba ngoba akho umhlaba esasuka nawo eEngland akho umhlaba esasuka nawo eHolland thathani into yethu sikhonza uJesu ngokuhlanganela ngiyona unuku umhlaba wenu wabe bebhalile lapha ukuthi bona they will never cease from mental fight isikhali sohlezi siready isikhali ke njengamanje sekuliwa ngazi izifo lezo corona chicken monkeypox yonke akusakho sibhame sokhuluma manje sekuliwa ngama-chemicals angithi yabo lonto le nangokuxhaphaza abantu ke ngama-right ngobona abantu bebhayiza kanje so uma uthi uyakuthanda lokho esikwenzayo njengoba sike sasho you can subscribe, you can like and share this video. Sibonga kakhulu bafethu ngesikhathi senu. Inkosi ithela umusa. Singalibali ke ngane zakwethu. Incwadi la ithi uNkulunkulu uyabathanda bagcine usuku lesikhombisa. uNkulunkulu uyabathanda bagcine isabatha. Uzuligcineke nawe kanye nabendlu yakho bonke. Ngalawo mazwi ke nathi siyothi siyabonga siyohlangana ngokuzayo. Thank you.